Ekhaya yagijima ngangidlula ukhona agijima noma uthanda ukugijima ibanga olikalelwe Amen. wagijima nje ukabavulile ukuzobona inkonzo yokuNazaretha basebuhleni awungatshela ngoyala uthanda ukuya khona nawe phela nawe mosuku wakho ukwazi ukusho okuyingane uyovule yakhe inkonzo ngoba le yethu uzoyidunga ningakhohlwa njalo ukuthi amadoda ehlanga babamkhulu entabazwe amadoda amathathu akaze aphindele emuva inhlangano noma uhambo lukuya entabeni engcwele iKenani uphuma ngomhla ka-4 January. Amen. Amen. Unani uvele Onani maNazaretha mahle ngicelela laba abantu abafike la abangayigqokile ngokwemhlophe ngey'nsizi ey'hlukahlukene ney'celo ey'hlukahlukene ukubani ushembe njengoba sebefike la abakhumbule baphindele emakhaya bezizwa bekhululekile ngoba la ekhaya kunento zakhona mawufika eManazarethini nje noma ngaba ngiyigomile mawufika ugula maye kuthandazela uphuma usungconywana engikucelayo kunina amaNazaretha ake ngicela ukuthi bamukele izandla ezimhlophe labantu ngoba phela lo mkhumbi kababamkhulu hayi awuyekile ulayisha usalayisha bayaphuma abanye kodwa uhamba nabahambayo ngoba indlela inde kukude kwaShembe mawufuna uyihamba kahle le ndlela kaShembe ufuna ungabi ngithatha kodwa unyathela khona ophambweni wenze futhi ofundiswayo ungabi khona uyifundisa wena bona ngoba la ekhaya yiningi indlela zokulahlwa uyalahlwa ngoba uyayithatha ulahlwe futhi nangokugijima kakhulu ulahlwe nangokuthi futhi ulokuthi wena umdala la ekhaya ayikho into ongayazi manje ingekho into ongayazi la ekhaya yini ungayidlali ekhaya ngoba usuphelele wena ungazobona labantu abala nabafikayo ifuna mina labantu abafikayo maNazaretha ngiyahlupheka ngoba bakubona bagcotshwa babona izinto kakhulu esintwini inenhla isuthana nje ebhedayo kuningi ukubonakala esontweni ubonakala nje iqhubeka nabashuthayo baye bashuthe nento eyihlazo bashuthe bese bephinde beyakha lento bayakhe ibe ngathi khona engazange ibe khona
ngisho kancane ukuthi ngizolapha bangasuma ngathi yekani nolapha bese kuba wewo mama bese kuba khona le nto ayisuthana le ethi mangabe izolobola kunina ekhipha inkomo ezimbili bese ithi ubaba ngishesha ungishadise ngoba mina ngisebenza ngaphakathi angaze ngisho leyo nto napa nje basebenza ngaphakathi bayalobola bagani bese beyashada ayikho yonke lento ukuthi umuntu akhiphe inkomo ezimbili bese ethi yena usebenza baye kwabonakala umuntu eyithatha lokho epaquza ngaphakathi anombheka umuntu othi ende ngithe akashadiswe asheshe ngihlangana lapho nomshado wakhe mina kanti ushadela mina yini kanti ashadela ukuzimuzi kayise silana-ke namhlanje eThokozane kwampunye wena labakhona Liyabona nje wasila kulonyaka kule nyanga esekwenzeka into engakazi yenzeke uthi abantu bala kuleli izwe behlelwe inhlanhla enkulu kakhulu ngicela nje maNazaretha ngicela uthando mina nokungihlonipha mina ngiyanithanda maNazaretha angazi ubonakalaphi mina konke ngisengukuphethe ibusiso sokuyiphatheleni ngiyacela futhi nokuma kwami phambi kwenu kube isibusiso kunike nethemba lokuthi egcine ngisiyongena endlini okhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga ngoba ngiyazi ukuthi njengoba sonke siye la ngamakholwa njengoba singamakholwa sisebenzela ukuya ezulwini ngakubi-ke mangabe sizazi zonke iy'nsuku esabatheni senza yonke into eyenziwa la enkonzweni kodwa kutholakala egcineni sesipoka phela kuyenzeka ukuthi umnumzane noma umama abekwe ngo-2 kodwa ngo-5 umbone sihambe emgaqweni ngani akayenzanga kahle imisebenzi le eyenziwayo ngicela sihambe ngomqotho phambi kwaShembe uma sihlangene la sisuke sizobhala amagama ethu encwadini yokuphinda sizonxusa yena uShembe ukuthi ekugcineni ayiseyithatha le mphefumulo asipha yona aze asitholele indawo ezulwini sengibonga izwe lalapha alenhlanhla ebehlele kulonyaka
lo nyaka lo mhlangano esihlangana ngawo la awufani neminye esike sifike la kodwa lona uhlukile awufani neminye kunezinto zawo nje ezihlukile ngakhohlwa umfundisi wekhalile wacelela labakade besebenza bakha lo muzi sibusise inkosi izibabusise amen ngibabongele futhi inhlanhla ukukhunjulwa uShembe namaNazaretha asebuhleni kuyinhlanhla enkulu ukukhunjulwa uShembe namaNazaretha asebuhleni ngoba uma ungasafiki uShembe ezweni lenu angafika komakhelwane kodwa uma engasafika ngalabe enhlanhla khona imali nimakhela indlu noma nimakhela yonke into ungajabula kodwa ujabule kahle hle ukuthokoza ukuthola ngoba efike wangena kulo muzi obuwakhiwa yini ngeimali zeni nakhela yena ngoba kuthi uShembe uma esefikile kujabula yonke into ekhona kujabula abangakholwa kujabula abakholwayo isibusiso esehlelele lo muzi waseThokozani sikhulu kakhulu ngoba konke kusuke la ukuba amehla ayaphathelana ngabe saniphathela esakubona kulelizwe lapha esiya kuthumela yabona likhulu esilesasihamba nabo ithandele lento yenu inkulu lento yenu ayikho elingana nale liyophinde futhi lingana nale ayikho wabona nje la ekhaya bakufika umongameli bamaqembu epolitiki ngokuhlukana kwawo kodwa beza la ekhaya sebebonile ukuthi ayikho enye into enkulu ngaphezulu kubuNazaretha ubuNazaretha abukhulu nayo yonke into emhlabeni Sele kunina-ke eManazaretha ukuthi lento yenu niyiphathe ngezandla ezimhlophe niyipolishe ihlale icwebezela ukuze nezizukulwane ezizayo ziyifice umfundela lapho baba ilento Philippi 1 obase Philippi 1 verse 3 Tabani
Ungayifunda kwamusithi Ngiyambonga uNkulunkulu wami ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke okunikhumbuleni kwami konke ngezikhathi zonke ekunxuseni ngezikhathi zonke lezi kwami konke ngani nonke kwami konke ngani nonke nginxusa ngokuthokoza nginxusa ngokuthokoza ba ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke njengoba namhlanje ngimkhumbule manazatha la ithokozana yini into enwana zathi ayoboniwa yini uyabona lo mkhumbi lo wenyanga izulu lo uhambe ubatshala ngapha nangapha uyaqonda uyaphambili wona kodwa ulokulayishile mawuphumile awazi noma uphumile noma usekhona yini lokugcwalile ugcwele manje kumbi kabi kulwa lento nje ngoba ulwa lento emile enganyakazi wena nokujaha upopayi kagesi wena ugijima ngamandla upopayi lompress ibhalile into ye-remote control uya anoyibheka phela into engalwiswa abanye bahamba la ekhaya bayiphumela ngokuthanda kwabo sebexakekile phambili sebekhumbule emuva uthiwa la ekhaya ukuphuma kwakho ngena abantu abawu-10 uzongenaphi-ke manje bosukhumbule emuva khona lona idokodwa walushiye wathi likabani kanti ngoba idokodwa lakhaya usuku lakhe endaweni kaShemba mawuhamba ushiya usuke ushiya uShemba kithi uShemba ufaka omthandayo uShemba uthanda abamthandayo amen manje mawusuhambile uvumela inhliziyo yakho ithi hayi ayikho lento bese uyahamba sekushintshe phi wasubona ukuthi khona kodwa yona ikhona amen amen nina manazile ala wampunguni ethokozane nawo wonke nje upunyo namaphathelo lehlelo lesibusiso esikhulu kakhulu isibusiso sokuqopheka komlando uthi ngabe ngayibhala lezi zinto ngeke niyibhale ngoba nibhala lento ebhedayo uqopheke omkhulu umlando la sisuke lana sahamba lela sabatha lokuvula umhlangano wala ethokozani sawa kodwa wawungavulelwa la ethokozani wavulelwa le enyokeni kuyafana uma uvulelwa enyokeni nasethokozani uwavule uzazila siphinde sibele amen amen sithi isilo uShemba uphelele uma ephethe ubhuku lakhe amen amen
Sithi kepha uma esefake isigqoko sakhe usuke ephelele isibili. Amen. Ungcwele. Amen. Sithi uma esefake isigqoko sakhe usuke esephelele isibili. Amen. Ungcwele. Amen. Sithi ngalowo mina Silo ngithi uShemba kasigqoka isigqoko sakhe ekhaya kusukela namhlanje. Amen. Ungcwele. Amen. Sithi ugqokiswa yimi mina Silo. Mayesesho kanjalo usekhipha isigqoko esithengwe uye. Uyangigqokisa. Amen. Ungcwele. Amen. Mayesengigqokisile uthi ngiyasibuyisela isigqoko sikaShembe kuShembe. Amen. Ngesikhathi engigqokisa sona isigqoko lesi awangithengela isigqoko wangigqokisa. Wena wabona le e-university abantwana noma abafundi noma izifundini zigaxwa imiyezane. Wathi kusukela namhlanje la ekhaya mawuye ethempelini uyophatha ubhongo khona isigqoko sakho. Amen. Ungcwele. Amen. Iyasho ingoma yala ithi amehla aphathelani kube ngabe zaniphathela. Bayashutha-ke abashutha mababa nenhlanhla abashutha. Laba likhulu kakhulu lasuku. Ngoba uShembe into kaShembe ayiphili. Yabona uShembe maye waphumula phakathi kwesihlahla esithize. Asishi leso sihlahla simila njalo. Amen. Ungcwele. Amen. Kuthi lapho eke waphumula khona akuphinde kwakhe emuntu. Yophinde kuye thina sakhe. Amen. Amen. Ungcwele. Amen. Nazo-ke izinto engikhala ngazo umaNazaretha engabe liyayibhala ukuthuthukisa ibandla. Kodwa libhala konke lokubona ibandla. Ukuthuthukisa ibandla hhayi anibhali wona. Ngibongela lo muzi wale Thokozani eyinawo umnyana. Amen. Omkhulu umlando namhlanje ngawo. Ukuthi sisuke kulo muzi saya enyokeni. Sabuye enyokeni sesithole uphaphele gwalagwala. Amen. Ungcwele. Amen. Mina maNazaretha ngifuna lento wena niyiphathe kahle. Niyithande. Ngoba lento nayiphiwa mahhala. Aniyithenganga. Yathi uselwa baba mkhulu. Okwenu nje ukuyiphatha kahle. Ukuze nihlale nibusisekile. Wavele nibusisekile maNazaretha nilahlela nenibusiso.
indaba kaShembe Manazini ayincane into enkulu kabi. Ngelinye ilanga noma ngomunye unyaka samenywa eBloemfontein. Simenywa inhlangano zabansundu ezasungula inkonzo ezithize. Kwakhona ayengekho amaRoma, ayengekho kwakuwabantu bodwa, abanye babaleka. Besaba mina ukuthi ngiyeza. Hayi phela mina ngiphelele, nguShembe uphelele. Amen. Amen. Base besinema ke ubaba wabhishophi. Sase sihamba nabo abafundisi. Saya khona eBloemfontein. Simenywa inhlangano enkulu ephethe amabandla asungulwe abantu abansundu. Aloke liqhenye Manazini bakhulu nje. Amen. Amen. Yebo singakafiki. Thina Manazini sesiphila. Kwakungekho ukujabula. Kwangathi abantu baye emgcwabeni beyiqongololo. Ayingafika nezami. Ngafika kwatatazela wonke umuntu. Ngoba ngiyonto ukudlala. Amen. Amen. Amasango wavulwa ngoba sekufike thina. Sase sivulelwa kwenyinde kufanele sihlale kuyona thina silinde. Ngoba into eyayilindiwe olindwe thina. Akekho omunye wofika emva kwethu. Ngoba kwasefika ophelele wasuqala ke umcimbi. Amen. Amen. Ekufikeni kwethu wasuqala ke umcimbi. Sasiyogqokiswa lapha ya. Ukuhlonishwa. Nami ngahlonishwa. Amen. Amen. Ube sasingafikanga lo mcimbi wayobonakala. Ngoba bonke ababekhona abaholi bamabandla amaningi babesehholweni. Thina sanikezwa indawo, ikamero esingahlala kulona. Sisalindile. Ngoba kwasekufika ukuphelele. Amen. Nje ngifika la eThokozani bese ngilungiselele. Yonke into isilungisiwe. Nakhona lapha babengona amaNazaretha. Kodwa ngafika sele ngilungisele ngishiya indlu la kufanele ngiphumule khona. Ngoba le nkonzo yena ayifani ney'nkonzo ezinye. Ngaba izabantu kodwa ayifani nezinye inkonzo. Futhi ngeke ifane. Ngoba le yeni inkonzo yehlezini. Amen. Amen. Nemithetho yakhona eyehla ezilini. Ubaba mkhulu wahlangana nayo entabeni iNhlangazi. Amen. Amen. Engiyincenga kona abantwana baNkulunkulu ngifisa lento yenu ingafi.
nina-ke niyokwazi ukuthi ife le nto yini ayiyothi noma ifa kodwa bese niyikhuza kwesinye isikhathi konke efanele niyazi eyodwa uthi ubaba mkhulu ngale umNazaretha wagaranta ngesihlahla saGumtree owathi mayifika eliziwe ezothethiswa icala ukuthi lo mNazaretha awubuthathaphi babekhala abeyinkonzo lezi zabelungu bethu baphuca abantu wasethethwa icala wasebatshela ukuthi yabona-ke lo Gumtree uyohamba isikhathi uwe uyohamba isikhathi ukhathale uwe kepha lo Gumtree mawuke wawa wabona kuyobe chaza ukuthi uMnazaretha beyophela kepha lo Gumtree mawuke wawa waphenduka itshe kuyobe chaza ukuthi uMnazaretha akayaphinde phela lebala-ke silibonisa ubone lo Gumtree uyitshe Amen. awuboni ongabhekisisanga kanti masubhekisisa uyabona kwakuGumtree lo yilo baba mkhulu agaranta ngaleli bandla leli ngeke lisafa ngeke liwe Amen. noma ngabe liyaqhamuka ikhubekiso anoyiyeke emaceleni kube noMnazaretha Amen. Amen. lento maNazaretha iyifanele lokuphila nayo lonke usizi ngoba noma kuduma izulu mawulisaba ugqoka ingubo emhlophe uthandaza angeni-ke kimi izulu mawugqoka ingubo emhlophe uthandaza Amen. ngashaya kamakhelwane elishaye kuwena Amen. Amen. ifanele ukuye lokuphila lelo fanele liphathe kahle ngoba noma uhamba wedwa ebusuku noma uginyana nemoto nawe bekhiphela ibhamu mawuwathi weshembe hayi ususindile wena Amen. Amen. mina ongifisa naNazaretha ukuthi nikholwe ngeqiniso ningazenzisi Amen. noma ukukholwa okulikhulu nje kodwa nibe nalo iqiniso ekukholweni Amen. noma kwenzekile waphuma kodwa manje ubuye ubuye Amen. ngoba la akulahlwa muntu lekhaya uthi bese mawusubuya ukade udidekile wancela inhliziyo ungakuphoqi ukukholwa ngoba mawuphoqa sohlupheka uwena zokhuzwa ngapha nangapha akube ukuvuma kwenhliziyo sengiya ngasemaphethelweni bantwana bankulunkulu ngiyancenga yibani moya njengoba nasimanje Amen. Amen. bese nithandana nihloniphane ngey'khathi zonke Amen. Amen. khona kuyoheleza umoya wokuzwana phakathi kwenu nokukholwa ngoba phela ukukholwa ufuna nibe moya munye ufuna nihloniphane bese nithandana masingekho lezo zinto anezukuzwana sokuhlale niqwebhana kanti futhi uma omunye wenu ungamyekeleni umuntu umndeni wenu uma iphuma endlini kahle
uma omunye wenu ephuma endlini kaShembe umkhalimi umbuyisele mayephuma umbone uyaphuma otshengisa uthando yena umkhalimi umbuyisele eduze kwakho bese uyamtshela ukuthi le ndlela usuyiqala etshekile hamba kanje kube yazi indlela buya ungamyekeleli nje uma umbuyisa umuntu ephuma endlini kaShembe wena uzuzokhulu isibusiso sizayo sikhulu kakhulu wena ombuyisile lo yedwa ufundele incwadi baba Jakobe 5 verse 19 izalene zizwelo Usungayifunda babafithelile bazalwane bami bazalwane bami uma omunye kini eduka eqinisweni uma omunye kinedume eqinisweni omunye ambuyise yazini ukuthi obuyisa isoni yazini ukuthi obuyisa isoni ngudukile kwendlela yaso uyasindisa umphefumulo wakhe ekufeni uyasindisa umphefumulo wakhe ekufeni asibekele izono eziningi ungameki omunye ungeno omunye wenu mayiphumile kahle umbuyisa bazalwana uma omunye kini eduka eqinisweni omunye ambuyisa ungajabeli ukuthi uyaphuma endleleni kodwa othozela wena ukuthi ubuyile ngawe ukuthi uma ebuye ngawe wena uzuze esikhulu isibusiso ma umyeka-ke uzuzana ulahlwa naye kuthiwa umelusi makuphuma imve yodwa ilahleka beseyiduba eyiyeka ilahlekile kodwa uqoqa lezi eyiqoqekayo bese yakhathazeka eyofuna le uqoqa la phambi kwakhe ayoyibeka ayoyivalela bese ephuka eyofuna le ilahlekile nawe-ke mNazaretha ungamyeki umnewethu ephuma endleleni noma engasezwanga abantu banamhlanje kodwa omtshela umyale ma umyalile wabuya uyozuza ukukhulu wena amen ngoba nje basilana sizosebenzela ukuya ezulwini kepha lapho khona umngcwele nosathana usuke khona ezolinga abanye abantu abalungu ekhulwini wabo ingakho kungafanele ukuthi umyekelele umnaye wakho uma ephuma endleleni fanele umkhalime umbuyisele mina-ke manazaretha njengoba anginishumayezi kodwa ngiyanivuselela ekhulwini nakho ngoba ngiyazi ukuthi sonke njengoba sila sinamakhono ogqokile nongagqokile sonke singamakhono masidalwe uNkulunkulu singamakhono kuyenzeka-ke umuntu aphume esephakathi emngcweleni ngokududana nabangani la kuleli bandla ayikho into ethi umngani ungcono umuntu umbize ngomnewenu hayi ngomngani umngani mososizini uyakulahla kodwa umnewenu ngeke akulahle mososizini abangani bayadukisa
Uyajabula ukuthi umngane wakho uma idukisile usudukile. Abanye-ke lana badukiswa iy'nhliziyo zabo, uvumele iy'nhliziyo zabo. Ukuthatha umuntu ayikho into engayazi mina la ekhaya. Hawu, ayisekho into ongayazi wena la ekhaya. Uma ubuya kwesikwazi zonke into wezandla esondweni. Uhamba uyohlala ekhaya wena ulindele umezulu ungasekho isikhathi. Baningi abadukisi. Futhi umuntu okudukisayo uma engagqokile ingubo emhlophe ngeke ubone. Uthi uyakudukisa. Uma egqoke ingubo emhlophe ngeke ubone ukuthi uyakudukisa. Kodwa uma isesebenzela usathane umuntu uyogqoka nje wanigqokile. Ukuze abazuze abaningi ngoba phela bangasagqoka abe ney'mpondo ngeke abazuze abantu. Abaningi siyahamba nabo kade basuka la eduze ukuthi inhliziyo zabo ayisekho la eduze kwethu. Uyabona uma inhliziyo yakho uma ingazange ivume ngalowa April 3, 2011. Uma ingazange ivume inhliziyo yakho ayisoze ivume, uyohlala imanqikanqika. Kodwa yinye-ke into engithokozisayo uManazaretha njengoba sihamba nani. Okungithokozisayo ukubona lento kababamkhulu ingafi, ingancibiliki, kodwa kunokuthi kwenzeke konke lokho ikhula ngamandla mihla namalanga. Amen. Glory. Amen. Sengiphetha-ke lento umkhulu wami inyanga yezulu. Yayithi angcono kabi amaphekula. Ahambile ayaphesheya, abonakala phesheya. Kunalawa acashe lapha lutho. Ngoba lawa acashe phakathi lo wona upoison kakhulu. Ibona bayohlala belinye ukunya ibandla laba bacashe phakathi kwethu. Futhi ungacasha kuze benini madoda kade safika la. Uma vele kusumbile. So uyikhethe kwesibili inkosi usukume nje uyikhona edala ukuthi ngayikhethe inkosi asibhami. Uqale phansi. Inhliziyo ucela uNkulunkulu akunika inhliziyo ekwazi ukugcina okuhle. Akuyekise futhi nomona, umona ufunakala esontweni. Amen. Glory. Amen. Inkosi kusisele kuzwini. Amen. Glory. Amen. Sizovala inkonzo yethu yamanje. Isabelelo samakhulu amabili neshumi nesishiyagalombili 218. Sizocela umfundisi uMlungwana wasePhumlana sona ehlabela inkosi inkosisi. Amen. Glory. Amen. Nkosi besipho ngabangcwele.